Sibukele khona ekhaya sephinde futhi ngokumukela uma channel kaDlamini umthandazi. Ngenza kwethu asibhekeni phezulu kwendaba. Lapha ke sesisakhile ngenza kwethu ababili kusihlanganisa ke yona nikwasikhanda umhlanga. Ngiphethe into enamandla induku esebenzayo kakhulu. Ihlambulula isithunywa noma unedlozi noma unani. Ithi 1500 lena ndule iyasebenza kakhulu ngenza kwethu ngaba benesithunywa bafanele hlambulula isithunywa. Noma ungayithenga ufuna ufoyile mecanga ukuthi usebenzise kanjani ukuze lento la izosebenza kahle impilo yamzimba yakho. Iyasibhoboza isibhoboke esikhulu nesithunywa la 1500. La niyakhumbula lo ngiphethe locksmith la ngivengana na before. Locksmith lo u200 rand locksmith lo. Yafula ngenza ukuthi uyafutha uyageza uyokhulisa abaningi basizakele baphezulu kwaDlamini. Nani futhi niyakwazi lokho. La is 500 rand la. Ngasho ukuthi mhlawumbe inkinga yokuhlushwa imali khona mina kwevalekile khona into khona ngalibili kahle but lokho senza kakhulu ngemali na ugembula udlabela umuntu udlala nebhola kakhulu lapha ke sebenza kakhulu 500 la impepho ke niyazi impepho ke ngisenza kakhulu niyazi impepho la impepho mina nje i50 rand nje kuphela impepho ibhoyisi ishunqise uyikhulumise ngofuna into zaDlamini izikhambele kahle kakhulu. Intambo le i200 rand intambo le igabe ekhalo noma uyibeke emotweni noma uyibeka endlini into lesimo obhekene naso empilweni yakho ngoba ayabathande bonke abantu ayona imali kepha ngiyakuthembisa ukuthi uzophumelela uye phambili ngokwempilo. La ngiphethe isichelo ngasho isichelo esinamandla kakhulu lesi-ke sigade umuzi sigade ekhaya sigade isibaya sezeyinkomo sigade ekhaya sigade even nemoto konke ekhaya akufuneki abantu basondele ekhaya batshele ukuganga batshele ukutshontsha abantu abaye bayathakathana abaye benhliziyo ezini yabona umuntu aphumela aphambili ngokwempilo. So makwachela la sisamanzi awom amanzi ashisayo basobabhana ngokwesifazane kuyasuka ujampe la kanti akulithi ujampe lapha ugcise wopha ungastop ngoba kunezinto lapha ezingalungile kahle. La niyazi futhi ukowani lo is 200 rand ukowani lo sisebenza ngaye kakhulu ukowani wesicitho 200 rand ukowani lo uyafutha uyageza kwakhiwe ngenza isitoko la khasi nengakhulu sigcwele kodani kanza ukuthi sengaqedile ukwakha into zabo. Amanzi lanka 100 rand awu 200 rand amanzi lawo 200 enemali phakathi yabona uyawakhulumisa wathele ebhakede 20 liter ufake onke lamanzi lawo awubese ayakuhlangana abayinto eyodwa. Usindiswana futhi ke nomkhoza kaShembe sajabula ngoba akhona isingizwa kakhulu ngamanzi nangekwashi. So lapha ke futhi lapha uyaphasa kakhulu amanzi la amanzi empophongo adiwene weziba neweldamu lamanzi la. Bese futhi kubuye kube nalamanzi lanka kuyashada ifuna amaphamazi still manzi ayikwana lanka but lawa semaningi kakhulu lawa. Lawa amanzi wona ke awu 300 rand amanzi lawa 5 liter le uyibhicela lamanzi lanka. Lokho senza kakhulu esithunyeni kwamanzi even inhlahla kuyayivula nothanda benothunzi amabi kanza kwethu but kuma kwasokuphumela imakhoya nguyelo wesithunywa ngenza kwethu. Belo khona ekhaya isikuzama kakhulu ukuthi impilo yephambili ngicela ukukhulekisa nawe ungikhulekise sincinge impilo yephambili ngenza kwethu kunokuvela emhlabeni ingozi zeyimoto emabhadi ngamashwa amathandwa ngabantu ube nesidina uyabona. Kodwa ke bayibakusha bayibafundisi bathi ungayibukeli phansi nawe umbukelo khona ekhaya ungayibukeli phansi impilo yaphambili izimisele unake into eyiningi unake into eyiningi ukuze uphumelele. Ngeke bathande bonke abantu kukhona nento nokuchamuka bahleke bajabule kukhona futhi nokuchamuka benyanya kukhona futhi nento nongathiwa ufile kukhona abalala bangakadli balala bangakadli vile ngoba babuhlungu abaye bavile bahleke bajabule bashaya izandla. So yithi uhamba nje emhlabeni wazi ukuthi kunabantu abakumonezelayo empilweni yakho but nekushoko uzophumelela kulo uvimba lapho uyakhona. Thank you very much. Siyabonga ukuthi niqhubekele support kakhulu lapha kule channel. Ngisho sengifisile manje ke sale ngiba ne TV straight channel TV ngibone lapha live kuma TV. Na ufuna ukungibona enkonzweni yakho ngibize ngizofika yonke indawo nezindawo uzobe ngikhona. Mangithi ke sikhona ke but ke sekukini ukuthi ke wena njoba ubukela umbukelo khona ekhayini oyithula ukimi ikhona imfundiso oyithula ngempilweni yakho. Ungedeleli ngokuthi uwesifazane ungedeleli iba lenhlonipho umhlaba lo naku umuntu wesilisa nakho ngedeleli umhlaba lona impilo umuntu akayiphathile iphathelwa uNkulunkulu. Ungathi liveza ubunizwe bengirich into nemali zami ngibe ngihamba ngemoto dala washona manje uNkulunkulu kuphela waziko ezidonga ithuba ulithola sisebenzise kahle ungadlali ngalo. Ngiyabonga ngifone ngasePitritief eMpumalanga okuhlala 0715292117 073 1044 262 network seswazini Mozambique Swazini UK America Botswana kuphi na kuphi sizokuphosela izinto zethu sifake eposini. Kukhona ke esenzana nabo njengoba ngikhulumile nemithi kukhona abashana enginabo sizoniposta sinifakele kuphi eposini noma thiwa ukude kangakanani into zakho zizofika kuphi la ukhona khona. Fona thina wena sekuposta into zakho zifike kuwe nawe unisizakala nawe uba nemoto nawe uniphumelela nawe uniphupha kahle ngale nsebenzo la ekhaya. Inkosi kubusisa. Siyabonga.
Semene mabukela emakhaya, igama lami ngilinde kuhle ngokamthetho njengoba bese ngishilo earlier ukuthi ngikhona ngwala ekhaya. Bengisathanda ukuntshela ukuthi nazi iwasho sekhona. Ngicela ukuthi ungaphuthelwa, ungabe umuntu ozofisa ekugcineni seyiphelile shesha ukuze ugcine isikhathi, ugcine futhi nempumelelo yakho ivela. Ngokuthemba nje kuphela uzophumelela. Ngiyabonga. Sanoma emakhaya, igama lami ngincamisile ngahadini. Thanda ukuntshela ukuthi impilo zenisi ukumele ngoba mawuhlala phansi nempilo nayivile ihlale phansi ingayindawo. And futhi nalakha iwasho zingakusiza ukuthi konke kukhanye ukuthi kuyaphumelela.